Siphethe indaba ke ezintsha namhlanje sikhuluma ngo-MK namhlanje sinikeza ama-update ka MK number 1 sibonile uFloyd usengenile ku-MK bengikushilo kusukela izolo namhlanje inkundleni ezinye zokuxhumana ngike ngakuchaza kakhulu abanye babonile njengoba sengizoku-update manje ukuthi kwenzakalani nanokuthi uzoba usotswebhu wo-MK uzoba usotswebhu wo-MK ku national. So ke sezwa ukuthi no Jimmy Manyi kanye nabaningi abanye abeseza abasendleleni. So uma sibona kuxoshwa abantu baxoshwe egabeni ezintathu. Sigaba sokuqala abantu abakhokhile zisule kuno 40,000 abaphuma ngemuva. Sezwa ukuthi kunabantu abahlulekile abayicelele bathi bacela ukuphuma ngoba bazi lutho abazitwa ngezathu ukuthi phela mawulapha bakithi mangabe sekiwa ama-commission kumele ku-debate kumele ubeke amaphuzu anqala and kumele uyazi i-constitution ipage nepage ivesi nevesi and abantu abaningi bayithola ukuthi abazi lutho becathi nje lapha kuyahlalwa kulalwe honqo ngoba sike sibone ku-TV kodwa kumele ufike unolwazi. So ke bakhetha ukuthi abanye babo baziphumele kanti abanye ke bahlulwe ikhona nje ukuthi abazi nokuthi bebenzani ngoba besingazi sibabone ngisho nakuma ground forces bese sibabone ngisho emphakathini sibabone nje amagama abo sephezulu abazwana ukuthi baqhamuka baphuma phi. So kuyalungiswa ke bafowethu kudedwa inkundla kuyavulwa MK yakhulu ingane lesencane ithe izalwa yabiqala igijima sikhululeke ngokwenzakalayo sazi ukuthi kuzokhanyisa kuzovula indlela kodwa ukukhula siyakhula futhi lokho esikulelayo sizokuthola okokuqala lokho ngokwepolitiki. Okwesibili okubalulekile sibonga ukuthi ubaba umdala kade kwi-legislator eMaritzburg eyokhuluma nabakhishwayo. Okwesibili eyolungiselela abazongena. Okwesithathu wakwazi ukuthi afinyelele azosibona nakwi-provincial office waphinde wabona ne-national office engingxenye yalo la senza khona administration. Phela mina ngigqoke igqoke eziningi ngumkhulumeli wabezenkolo yindlu yamakhosi abelaphi bendabuko ngiphinde ngibe uToliyakazi lonke ngiphinde ngibe kwi-administration where sidila khona nama-national issues ukudrafta kwama-constitution ukwenza kokulekelelwa kokuhlanganiswa kwamandla nombuso ngokwegaba ezahlukene nakho konke okunye okuthinta lonke which is i-data and capturing administration. So ke ngikhona nakulelo thimba nakwezinye. So ke ufikile izolo ezosibona nizokubona lokho. Okwesithathu ke njengoba sengishilo ngathi bengikushilo lokho babonile abanye nasenkundleni ezinye zokuxhumana ngike ngakuveza okuthinta uFloyd kungakamenyezelwa ngo-12 ngabo-10 bese ngikhulumile ukuthi kwenzakalani kuyiwaphi nizokubona nalokho. Bese okunye ke futhi okuthinta wona MK bafowethu njengoba nazi ukuthi ngingu-national spokesperson kazwelonke kuhlangothi lwamakhosi abelaphi bendabuko nabezenkolo which is an alliance to the MK. Kuleli sonto siyakulona ngolwesibili sise-Mpumalanga province, ngolwesithathu sise-Limpopo, ngolwesine sise-Northwest. So ngolwesine sise-Northwest. So ke sizobe sibhizi siyolontsha lapho khona zonke inhlaka siyazi ukuthi kunama-constituents akhona kubuye kuphinde kube negaba ezahlukene from amaciko kuya kwabakhubazekile ababhazeka kuya kwabobulilo bodwa kuya kwabantu abasha bomama njalo amakhosi nokuhleleka kwakhona. So ke sizobe sikhona sihamba ne-office le-SAICA which is the South African Interfaith and Religious Council esizobe sikhona sihamba zwile ukuthi sihlatshelwe inkomo yonke le ndlela sibekelwe izipho ubutapu kade umuntu eqalile ebusa kade umuntu eqalile umuntu ehla. So ke ziyakhala futhi nalapho sobe kuyakhula ingqano kuyalungiswa sikwamukele lokho. Then okunye kwesithathu okubalekile kunengqungquthela yamakhosi ezayo ehlelwayo engingxenye yayo and siyazi ukuthi kungekudala leyo ngqungquthela iyekhosi kade ngithola ikhazo kusumzubuluko ekhala ngokuthi izinto ezikhishwe indabeni zokuthi bafakelwe imali bayahola kukhulunywa amampunga mangakuhlaza kunalokho baphuciwe imali basuswe ko-24,000 bayiswa ko-18,700 kunama-proof ama-payslip indlela okudlalwa ngayo ngamakhosi. Ingakho-ke le ndima esidlala yokuba i-alliance to the MK endabeni yokuba umkhulumeli wamasabela bendabuko nabezenkolo uma uthi MK kumele umhlaba ubuyele kusho ukuthini amandla asemakhosini iwona anikeza umhlaba iwona uNkulunkulu awamisileyo kwasekuqaleni ibona abanikazi bomhlaba ngokweyigugu zabo
ngakho konke abayikho nabanakho soke siya ngqilo ndawo amakhosi so bese kuba abezenkolo ukuthi ibona banamandla like influence abantu ezahlukeneyo nangokuthi siyazi ukuthi sibhekene naye kamoya bafowethu ngizwileke futhi ngisakusho lokhu akugcini nje kuphela ukuthi sibone kuzo Floyd kuyezwakala maduze ngizokhuluma indaba kuthiwa sekunomongameli omusha wawo MK ngokusemthethweni ekhona uNxamalala will always remain our chief commander in chief so kodwa ke kukhona nokunye okhulunywayo njengemuva kancane ukuthi singase sithole umongameli omusha kodwa uyena uNxamalala esize ngaye uyena obiziwe uyena ophethe umbono uyena ozobe driver lento okuyinto enhleke negalelo elihle ngoba phela siyazi ukuthi kungekudala abafowethu indoda isikhulile futhi asemfisela ukube simfisela unolulude sikuthi ahlale nathi kuze kube leso sikhathi kodwa 82 years akuzona isikhathi esincane nokugijima kwakhe akusafani nasebusheni bakhe sekumele aphumule enze okufanele kodwa ke lokho ke njengoba nje lokho kuzoqinisekiswa ngesikhathi esifanele mina nje kundlulisela ukuthi kuyasetshenzwa MK uyakhiwa ngoba kumele kufike la khona ukuthi noma ngabe ukhona Nxamalala noma ngabe akekho uMK nombono wonke okhona nokulungiswa kwezwe uqhubeke kungagcini nje kuncike kuyena kuphela so ke nalapho futhi izinto ezokhulunywa zivele ngokwesikhathi esifanele ningabe senithi kuthiwe sekuzoba nomongameli omusha kodwa kuyizinto ekhulunywa nje ngiyasikhuluma ngoba zikhona ziyahletshezwa siyazizwa siyazazi zikhulunywa lapha ema-office kodwa kuyona indaba kulena bese sesithi kuthiwe kuza nomongameli omusha umongameli remain the president of the MK the founding member of the MK the man who is called by God ukuthi azohola MK nesize ngaye esingabizwanga esizele uyena uNxamalala and kade namhlanje futhi ngininga balapha bendabuko nabo bezokhalaza olabula ukuthi kwenzakalani kwindima yabo ngokuhlukana kwabo so zonke lezi zinto izinto eziqhubekayo behind the scene kuwona uMK izinto eziqhubekayo esizilungisayo kuzoba nayo iworkers desk ephethwe nobhala weSAIC ubaba uBishop TB Ngcobo abantu kade bebuza bethi mfundisi uNgubo kwenzakalani empostoli ngoba phela siyanibona nihamba sinibone sekuvela amavideo nisendaweni nilwela abantu nikhipha abokufika noma abangenawo amaphepha ngokusemthethweni ngoba sikhipha nje abantu bokufika kodwa silwa ngokomthetho nangokwe-constitution nizofika ninendaweni zethu nathi sifuna kuzolungiswa sinibona niye ema-police station sinibona niye ibhedlela sinibona niye ekhungweni kade nje izolo ngine-meeting ngaphambi kokuba ngiye ekhaya kababa uNkambule umpendulo umyeni walosanda kushiya emhlabeni inkosazana the breadwinner of the nation uZanele Mbokazi Nkambule bengine meeting nabakwa education noma ngithi abakwi supply chain ka education kuyona iworkers desk esebenza Monday to Friday engiye ngicela ukuthi abantu ningalokho niza kuma inbox sami kodwa yenzani ithuba kuba nifike e-office nize nezikhalazo zenu nezinto zenu la sikwazi ukuzi attenda khona sizise kumnyango efanele ebese ke sikuyimasthatha inqoma sivele nje sisuke sihambe siyotoyitoya noma siyolo noma kubona sekubona lama video kunohlelo olulandelwayo so siyacela ukuthi abantu bafike ema-office ethu aseThekwini kade nje izolo kusuka abaseGoli kukhona abasePhongola kukhona abasemaRisburg so akusho ukuthi ngoba nakho siseThekwini kusho ukuthi uma indaba yakho iserious ngeke size sisukumele kunenkinga yenzakalayo lapha yana kwa education kwi supply chain kulabo abalinikeza stationery kulabo abaprintayo kulabo abadistributor zonke lezo zinto esithola ukuthi kunenhlangano yezepolitiki eqhoqhobele esebenzisa uhlobo othile lwabantu abayesinye isizwe ngeke ngisisho ukuba kucindezelwe abantu abamnyama ukuba kugcine kulahleka ngisho isinkwa ngisho umsebenzi kanjalo nokwenziwa kwezinto siyazi ukuthi ka education kunenkinga abantwana kuthiwa ku grade 4 5 abakwazi ngisho ukufunda abakwazi ngisho ukubhala ngenxa ukuthi kulinyazwa imfundo and kudliwa imali ngabantu abangazilutho kade befikile abantu abawazi umsebenzi bezokhuluma ethi udaba labo seluneminyaka lusetshenzwa noma ngithi eniluvalwa lunqindwa ukuba kwenzeke ubulungiswa kwezemfundo so ke yenye indaba lebalekile ngoba imfundo isisekelo sesizwe ikakhulukazi uma sihambisa abantwana bethu
ezikoleni. So nalokho futhi sibhizi siyakulungisa nokunye. So ningafika nje nize eThekwini ema-office ethu awu-MK kwi-workers desk, nikwazi ukubeka udaba lwenu silifake kwi-diary likwazi ukuba lilungiswe ngendlela efanele. Kuningi-ke nokunye ngifisa ukusho, kodwa kakhulu-ke ngike ngaphinde ngadlula nalaphaya kubaba uGNF, i-Gods Never Fail. Selakade khona kade kunokubungazwa kwempilo kamama wesizwe uMbokazi, kanti ekuseni besikade sihambise uNdlunkulu e-airport. Abanye babonile ithombe kuma-breakfast meeting, sikhuluma indaba zo-MK, kade enikhanjelwa izikole kulungiswa kuhanjiswa ama-present. uNdlunkulu Nomafu umntwana kahle waseNdlunkulu Nomafu oyilunga lika-MK lapha eParliament kwi-National Assembly. So kade sinama meeting, siyasebenza bafowethu. Umkhuhlane usibambile, sehla senyuka, sibizwanga sizele. Into esifuna ukubona uguquko nezwe lethu liphila, kulunga isimo sezwe. So yilokho nje sikufunayo. Ngithi angishiye nginquma amakhanda, kuningi engifisa ukukhuluma, kodwa these are the update. In the next few days ngizoke mhlambe futhi ngingatholani ngoba kuningi ukugijima okukhona okugcina umuntu ungasamnika ithuba lokuba kwazi ukuba update. Kanjalo nempilo nangokwayo, njengoba ngibuye emkhuhlaneni ngeke ngaba nesikhathi sokuba ngithi ngiyophumula, ngajabula kwaze kwamnandi kakhulu. Bathi izinto ezimnandi ziyagulisa, ngabuya sengigule ebumnandini, kodwa ngale kwalokho bafethu ngiyanithanda. Kwaza mkhonto, kwaza phakama Nxamalala, phakama, thatha MK, thatha. Ziyakhala-ke manje bafethu, kuyakhiwa, kuyalungiswa. Okugcina okubalulekile, siyazi ukuthi kusele ngaphansi kwamasonto 2.5 ukuthi kuphela u3 months ukuze kuyiwe ukuze kuhleleke kwazi ukuthi kuyayiwa yini endabeni yokhetho noma ukhetho lwenziwe kabusha. Siyazi ukuthi kunamacala khona, nalezo futhi nizoyibona lizothi liphela isonto elizayo kuyobe sekucacile ukuthi kwenzakalani, njengoba sigcine silwela iKZN, sagcina siphucwe namandla khona, kwatshontshwa amavoti, kwenziwa yonke lonto. Abantu bayangibuza kwenzakalani, asilindeni sibone lo phela isonto elizayo kukanjani. Ngizobuya mhlambe phakathi nesonto elizayo noma ukuphela kwalo uma ngabe ngibuya kulama province, ebese nginika istatement esigcwele ngalokho. Kodwa kunye ngale kwalokho uMK ukhona uyakhulu yaphambili. Izinto ezenzekayo kuma ward, izinto ezenzeka kuma sub region, ezenzeka kuma region, izinto ezenzakalayo kuma provinces zizolungiswa. Uconvener whatever nikubona kuyinkinga, khululekani. Laba abatshali abangamagundane bazokhishwa, bazakhela imkhovu yabo izophela. Phatha mkhonto, phatha.